Phile kusho uphumile pastor lo chaza amaphupho. Inamba-ke senze ngoba uyimember noma-ke ungonikelayo kuyi-channel weXhasa channel. Inamba ka-WhatsApp kuyo. Fona from 9 ku-5 ntambama kuphela, Monday to Friday kuphela. Sibheka la Happiness Mall, sawubona pastor mina ngiphuphe kune-staff party siyiphakela thina, but-ke ukudla kudekiwe bekuyizolo lapho. Namhlanje ngibukeke singihamba nosisi Inkhoza naye sithenga khona ukudla kumnandi ngemluka ngisho ikhanda. So beloku kunokudla kumnandi, iphathi nini siwathenga ukudla kodwa nje iphatha sifakazi uyiphatha. Yabona nokudla kumnandi. Nake singakusho. 1 ngokuqondile uma uphupha umcimbi kuwupho oluhluma kuyiphathi. Lokhu kungasho ukuthi kungenzeka uboniswa isikhathi esihle esizayo senhlanhla nenhlalakahle noma-ke umcimbi ozayo ongenzeka uzohambela. Amahubo 1:18-24 yilolu suku alwenzileyo uJehova, siyakwethaba sithokoze ngalo. Nehemiah 8:10 wayesethi kuba hambani nidle okunonileyo, niphuze okumnandi, nithumele izabelo kwabangalungiselwanga lutho, ngokuba lolu suku lungcwele kuJehova. Ingadabuki ngokuba injabulo kaJehova iyinqaba yenu. Number 2, ngokwesintu uma kungenzeka uphuphe umcimbi uPaul ufuna uyiphathe. Lokhu kungenzeka ukhonjiswa usesifikile isikhathi sokuthi wenze iladi, ngabe isimayo okanye isithebe sesidalo, ngoba-ke kuyadingeka lokho. Omunye ngoba kudekwe itafula kunokudla kunelodlolodla abantu bedeka bedla. Kungenzeka ingoba kufanele kwenziwe lento engaba iladi, omunye ngathi isimayo, omunye ngathi isithebe. Kanti futhi lingafika ngokuthi kade kwenziwe lokhu. Kungaba iphupho elifikayo ngoba lizokukhomba ukuthi hayi sihambe kahle lento kade yenziwe, ngaba iladi, ngabe isimayo noma ngaba-ke isithebe. 3, kuyenzeka futhi uma uphupha umuntu kube uphawu oluhle uma kuyiphatha. Osuke olusho ukuthi kungenzeka kumele ulinde uthandaze ngoba ungase ubhekane nosizi nomunye wayenezinyembezi ngenxa yesifo esizokwehla ngokuzuma. Lapha usuke nokuqasha ukuthi ezilungise nasi isikhathi esizayo bese uyakhuleka wena ukusivimba ukuthi singehle, hhayi ukuthi nje usukwazi. Kodwa nje lesele ukuthi njani uqaphele, ulinde uthandaze, unqande lo mkhuba noma lo mshophi. Umshumayeli 3:1 konke nesasako yonke indaba enomzuzu wayo phansi ukho isikhathi sekudala sewa